Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwaBabu Dokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini. Noma usishayele ku 082 4591816. Phuthuma namhlanje kwaBabu Dokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali. Siyabingelela Babu Dokotela, Babu Isizwe, Babu Jabule umfana umdledla ekhehla umlungu. Namhlanje sithi asibonga kakhulu ukuthi nikwazela ukuthi nibe nethuba lokuthi wonke ama channel akhona ni select i channel kaBabu Dokotela ukuthi ake sibheke ukuthi uBabu Dokotela nabantu laba so bezokhangisa usezibi yini abazokhangisa ngayo. Yena uthini ngalokho? Kwi-channel yenyanga, kwi-channel abantu abangezona inyanga, kwi-channel abantu esebezo advertise nje imisebenzi abayenza, even abe forex bafika. Well, kuyadepend ukuthi usifuna ukuzokhangisana. Abamizi bafika, Sky Property wakwafika naye ezokhangisa hamba nalomlungu wakhe. Ngisho ukuthi nje i-channel engakwazi ukuthi ni understand ukuthi there is a lot to achieve, there is a lot to learn, there is a lot to procure as well. Sizimisele ukuthi sinike ke izinto ezifunwa abantu emva ukuthi bethi Babu Dokotela sinemali engakasicela ukuzokhangisa. Namhlanje sinomela lapho endabuko uqhamuka endaweni eDurban North ekuthiwa ubaba uNgobese. Baba Ngobese sicela ukuthi ubingelele kahle. Siyabingelela Babu Dokotela nethimba lonke. Sibonga kakhulu. Ubaba uNgobese lana kuningi ke esike sakubheka kuyena simbona enza izinto enzela abantu izinto kakhulu kakhulukazi ngethini lemali. And uthi namhlanje uphethe ubufakazi ngethini lemali lapho umuntu obengapaka emoto egcina namhlanje unayo imoto egcekeni ngenxa nje yokusebenzisa ithini lemali elalifaka o200 kuphela. Mkhulu akuyikhulume le yethini lemali. Siyabonga Babu Dokotela, sizokhuluma namhlanje ngethini lemali Babu Dokotela. Sikhuluma ngomuntu obengenalutho Babu Dokotela. Sikhuluma ngomuntu obengakwazi ukuthi uzokwenzani. Othena ngemali yakhe yokugcina ngiyayithatha manje. Le mali ngizwa ngiyithatha le mali ngiyokugcina impela kodwa nginento engitshela ukuthi izokwenzeka lento yami. Namhlanje Babu Dokotela angikhuluma into engekho, ngikhuluma into ekhona nawe ngakuthatha. Mkhulu uthi abantu bakhe imizi, abantu bafaka amafurniture ngalethini lemali, abantu ade behlala ko 2 room bakhile namhlanje ingane ezinencwadi zokushayela ekade zihlele ekhaya ziqedile esikoleni ngale mali akade beyenza ngalethini lemali. Uma sikhuluma Babu Dokotela ngokushintsha impilo, sikhuluma ngento yangampela, sikhuluma kubantu abahluphekile, sikhuluma kubantu abangazi bazokwenza njani. Abanye bese bedelile Babu Dokotela. Omunye azayithatha intamba ayibuke ethi ngiyayibulala ngampela noma ngiyibulalile. Namhlanje nginofakazi abakhona bathi namhlanje ngihlala emzini ongcone kangade ngokukhalela isikhathi nesikhathi nginemoto engihamba ngayo kade ngangihamba ngenyawo. Sikhuluma ngento enjalo ukuthi ithini Babu Dokotela into ekhona liyawenza futhi umehlo. Mkhulu lento ethini angangizwa ngabe ngazi noma ngoba phela ngomkhokhela manje usufuna ngikuncenga. Mina angikhokhela ukuthi ngikuncenga. Yebo. Ithini lemali liqalwa ngamalini umuntu umethu uyalifuna umenzele. Number 2, ithini lemali ukuthi lento awuyenzi ngoba le channel abantu bafuna ukuthi sinikhuluma into iyisithwalo yini lento. Babu Dokotela akusona isithwalo la. Kunezinto enginika zona okhuluma nazo wena. Ufika kumina ufika uthathe lezo zinto mangabe uthi ukude Babu Dokotela ngiyakwazi ukuthi ngikufakele ngikubosele Babu Dokotela. Bese ulandela indlela Babu Dokotela engizokutshela ngayo ukuthi yenze Babu Dokotela. Sikhuluma ngethini lemali, sikhuluma ngethini engaka, sikhuluma ngethini engana. Sikhuluma ngethini lenene engathi kunethini nje lingana naleli edliwa ingane inene lokho phela. Akazi phela ukuthi uneli ungena phela. Ngiyazi ukuthi awungena nakuleli lengane awunayo ingane Babu Dokotela. Sikhuluma ngethini enjalo Babu Dokotela. Hayi uthi thina neli. Hayi alikaneli. Ithini ngaba elenene kube nomilani kodwa lamathini beyithi ngithele kanene. Elenene hayi ngithela nene. Elingangelenene nje bayazi nene Babu Dokotela akho umuntu ongazele Babu Dokotela. Sikhuluma ngethini enjalo Babu Dokotela kunethini Babu Dokotela lo elikhiqiza o50 rand. Ngiphinde lento. Likhiqiza o50 rand siqala ku 2.5 balikhiqiza o50 rand. Alright, 100 rand. Bese kubeleka 100 rand 3000 Babu Dokotela. Le ngifuna lelo 200 bese kuba umuntu bese 4000. Sikhuluma ngelo 4000 indoda mayifuna ukusheshe ibone ukuthi kwenzekani imalini futhi engena ngoba angikwazi ukuthi 200 bangaka Babu Dokotela. Nawe ungabheka o200 abazocwalalela thini ukuthi imalini leyo Babu Dokotela. Baba Ngobese ukhulume ngebhodwe wathi ibhodwe uza nomuntu ngebhodwe lakhe kuyani ukuthi ufuna ukudlaka kanani.
Yebo. Okuyichazile ibhodo ekhehla. Sakhuluma ngebhodo Babu Dokotela. Ibhodo uza nalo Babu Dokotela lo size wakho. Imake mkhulu mina ngumZulu angihlali kwaZulu. Yeah. Umuthi sakhuluma awusakhulumi ngalo manje. Namanje ngikhuluma ngalo. Okay. Sengisho into engiyiphindayo manje. Oh, into oyiphindayo. Ngiphinda ngifuna abantu Okay, bezwe. alright. Bakhona bayitholile. Bathi abanye sisalile thina. Sidinga ukuthi usichazele kulokho ukuthi ngampela kwenzeka kanjani. Siyalifuna ibhodo iliphi leli bhodo kulona elidingekayo. Okay. Angikhulumi Babu Dokotela ngebhodo leli nemlenze emithathu. Okay. Ungathenga nje isospande lejwayelekile Babu Dokotela. Okay. Kodwa usize wakho wena wazi ukuthi udinga into engakanani. Alright, okay. Bese ngiyakutshela ukuthi kuphi futhi ozokwenza uyafika kumina sifuna ukuyenza lento. Siyayivusa lento Babu Dokotela noma sikhuluma ngayo siyayiphinda ngoba abantu ukhisimozo seduze Babu Dokotela. Khona abantu ngempela abangazi ukuthi bazokwenza njani. Yabona ngobese ukukhuluma ngebhodwe ngifuna uyichaze le bhodwe ekhehla. Uma ungayazi ungangisebenzisi mina to your benefit, you understand? Yeah. Kunabantu abathi kunamabhodwe ahambiwe emathuneni ezipoki. Wena uzoqhamuka kwi-channel Babu Dokotela ukhuluma ngebhodwe sikuhlukanisela ukuthi le bhodwe ngolimbe ethuneni yini noma ngolithenga esitolo isibeke emqondweni. Mina ngizoyikhuluma lento Babu Dokotela uzolithenga ibhodo Babu Dokotela. Hayi lamabhodwe akhuya ngayo asemathuneni. Angikhulumi ngamabhodo asemathuneni Babu Dokotela. Okay. Uyalithenga ibhodo kumina. Alright. Uzolithenga semithi uthenga kumina uzolithenga ibhodo ubusuza kumina. Okay. Kodwa leli ibhodo Babu Dokotela lizodlula ethuneni. Alright. Angifuna ukufihla. Leya indlela idlula ethuneni. Fanele idlule ethuneni. Oh, le indlela idlula la. Kunezinto Babu Dokotela kufanele zivuke lapha. Zivuke lapha ya. Kube izona ozokhuluma akangasho ukuthi umuntu ayibhodo lami mhlamba lisebenza ngathi usabile ukuye ethuneni Babu Dokotela. Ngimtshelile ukuthi fanele liye ethuneni. Unanga umuntu ozofaka imali. Lapha ethuneni kunabantu ozobafica futhi Babu Dokotela. Okay, ngiyakuzwa. Akulula ngalo ndlela. Kunabantu ozobafica eyibona impela labo ozoqondana nabo okufanele udlule kubona Babu Dokotela. Okay, ngiyakuzwa mina. Bese kuya ngokuthi izinto zakho zihamba kanjani. Baba ngobese uthi ibhande lemali, lebhande liba mhlophe ulibhinqa. Ulichaze lebhande mkhulu. Ibhande Babu Dokotela lemali asikhulumi ngebhande lelilokulwa. Sikhuluma ngebhande elifakwa khona lesinqe. Khona la wafaka la Babu Dokotela. Oh, okay. Alright, okay. Ukuthi phela umZulu ukuthi ufaka nokulwa la akazi noma asikhulumi ngalo mabhande asikhulumi ngayo. Awubuyele kule bhande lemali khehle. Sikhuluma ngebhande lemali. Ibhande lemali Babu Dokotela lisebenza ukufaka isinqeni. Leli elijwayelekile nje. Okay. Bese kuba khona umuthi. Bengizokunika wona Babu Dokotela ufike upheke nawo Babu Dokotela. Alright. Upheke nalo ibhande bese uyakhulumisa ngesikhathi upheka ubila lo muthi usubila ukhuluma yonke lento eyicabangayo ngicabanga ukuthi into osukuyifuna Babu Dokotela imali. Ibhande kahle hle lemali leliyana. Alright. Ukhuluma ngemali lizokwenzela le nto loyifuna ngoba lisuke selithakwe nalo muntu ukhuluma nalo ubila Babu Dokotela engikufuna Babu Dokotela ibanqunu Babu Dokotela. Okay. Ibanqunuke manje na ke. Okay. Ubonakale lonke usizi lwakho kulento osukuyenza ngoba suke sikhuluma uhluphekile uxakekile udidekile. Ngifuna umuntu ozoba nesibindi athi mina ngizokwazi ukuthi ngime la ngikhumule ngibe ngqono ngoba ngiyayifuna lento. Imake umuntu esilisa lokhuluma ngakho umuntu esifazane ukhuluma ngoba ngisho esifazane Babu Dokotela. Njobe namahips angaka nje uzonwe phambi kwakho ukuthi uzobe bayadla abantu isilele. Uzobe ngekho Babu Dokotela kumina. Hayi ukuthi uzokhumulela kuwena. No, mina ngifika ngimnikele izinto ebese yahamba isebenzisa. Ngisho ungaqasha isonto elilodwa. Uhamba ufika usebenzise lento wena uzobona ukuthi ungayenza kahle lento. Okay, ngiyakuzwa khehle Babu Dokotela. Ya ngoba fanele uyenze lento ngendlela efanele uyenze. Ngobese angingaphambanisa abantu. Yebo. Le bhande lemali noma le bhande lokuvikela umuntu le bhande lani kahle. Sikhuluma ngebhande lemali. Iba specific. Ibhande lemali Babu Dokotela. Akuvikelwa lutho la kwenziwa lutho ibhande. Umuntu umegula ekudokotela. Umuntu mayegula kaye ekudokotela. Alizungisiza ngalo dila nemali. La sikhuluma ngabantu abadinga imali la Babu Dokotela. Abafuna nje imali. Amadoda akwazi uthanda isibindi abantu besimama abazi ukuthi banesibindi ngoba bakhona abantu besimama banesibindi. Emalini Babu Dokotela kwesisikhathi ufuneka isibindi. Ukuze uyithole lento sokuyifuna. Ngikwakhele induku yemali wena uthi ufuna imali. Lento yenduku nemali yini umfana umasheshisi kwenzeka kanjani lana? Kunenduku yemali Babu Dokotela uma ngikhuluma ngenduku hayi induku ozohlezi uyiphethe. Abantu bazicathi uzosiphathisa induku manje ngobese ngoba induku le yemali. Cha masithi induku kunempande noma kunomuthi esikwenzela wena oqondene nemali. Esisithi kwesikhathi umasheshisa lo. Ukukhuluma ngomasheshisa ukhuluma ngento eyogqoma ukhuluma ngento yokugcatshwa
ukhuluma ngento ephephethwayo ukhuluma ngento esebhodleni okhuluma nayo ukhuluma ngani uthi umasheshisa ngosebenzisa chaza mkhulu chaza kunophephethwayo uthumela ukhulume bese sihamba isikhathi ngejwe usikalile kunophephethwayo uthumele babudokotela bese kuba yilo ozofutha ngawo ufuna lo uthi basiqale ngale kuchaza lo owuthumelayo lona uthumela babudokotela ufika ukhulume nawo uthela la esandleni babudokotela uthelela esandleni bese uthatha lesandla leso sokusebenzisa ngabe usebenzisa uright ngabe usebenzisa uleft bese uyawuthatha bese uthatha lo munwe lo phakathi babudokotela okay uhlikihle lo muthi lo zobe usuthelela enginike wona ngesikhathi uhlikihle uyawukhuluma kodwa ngesikhathi ukukhuluma babudokotela ngifuna ubiza abasekhaya koma ithonga lasekhaya koma uyothi sikhuluma ngomasheshisa sikhuluma ngomasheshisa la bese uyawuhlikihla babudokotela ngesikhathi uyahlikihla ukhulume bese uyawuphephetha ubusuthi hambani bafana bami hambene ngilandela imali ngifuna lo masheshisa okhothwayo ake sibuyele lokho ngifuna ukubiza intombi ngawo Ngingawibiza babudokotela silungise lento akona weintombi babudokotela phela nguthengile kwena ngithi la uqonde khona babudokotela cha imake ngobese angizokhipha imali ophinde ngilawule asuyeke ngoba ufuni nawo asibuyele kulo wesibili khehle yeah babudokotela sikhuluma ngomasheshisa wesibili number 2 lo engithi siyafutha abanye kusuke no number 3 ngathi ziyakhuphuka le nombolo abanye bakhuluma ngokufutha bathi ukufutha abanye bathi ukugquma ngazi ukufutha thina sithi ukugquma thina abanye bathi bayafutha uma besebegquma uma ngabe lo masheshisa uzowusebenzisa ngoba babudokotela ustrong kakhulu lo ustrong kakhulu ngesikhathi ugquma lapha babudokotela nazi izinto engifuna ukuthi uzenze uyaphephetha futhi cha uyaqhuma lapha kuphela okay sesiqedile ngalo phephethayo lona ngogquma babudokotela fanele uthole indawo babudokotela ongesikhona edining room indawo yakho wazi ukuthi mangabe ngikule ndawo ngenza yona le mhlawumbe ikamera nje kungaba ikamera lakho kulona kungaba indlu yakho mhlawumbe eqondile kodwa engezukungena noma ubani ezongena ngobani manje cha izongena ukuthi fanele kufike imali la okay lento kuziyenzeke kahle fanele yenzeke endaweni eqondile mawusugquma babudokotela into okufanele uyenze njengoba ngishilo ubiza bonke ofuna ukuthi ukusho ubize abantu abadala basekhakuma abantu fanele ubambe lokho bekubambe ngenqi into edala ukuthi ngithi babudokotela fanele uthole indlu akungeni umuntu akwenzeki lutho babudokotela wena kuphela naleyo ndawo ngifuna ukuthi mawusugquma babudokotela lapho kade ugqumela khona iwona umasheshisa ozoyithatha imali uyilethe lapho kade ugqumela khona uzoyiletha kanjani uzoyiletha kwena kungenzeka uze umsindo usuyilethile kodwa iqinisi kodwa into before kulethwa imali babudokotela chaza la ngifuna le ukugquma mina ngifuna ukuthi mawusugquma babudokotela thatha imali ngamaphepha babudokotela okay imali ngamaphepha kungaba u10 rand 20 kuba u50 lezi imali ezingathi ihlangene uyifake phakathi lapha izona ozogquma ngazo lezo mali uyifake kumasheshisi mawusugqumile babudokotela waqeda bese uyayithatha le mali uyayomisa into okufanele uqaphele uqala leyo uyayithatha le mali uyayomisa mangabe usiyomisile babudokotela le mali uzoyithatha uhambe uyothenga ngayo esitolo and mawusuthenga esitolo uthenga esitolo esisodwa awuthatha ushintshe babudokotela ola ezitolo zezamasomali cha ngifuna izitolo la kuholwa khona ozuqikelela izitolo lapho kuholwa mhlawumbe kune queue khona ufike ungene queue and babudokotela into engifuthi yenzeke fanele ubekezele ngoba wena uyazi ukuthi wenzani ngaleso sikhathi ubeze noma kuthiwa iqueue injani shisa kanjani la bekezela ngoba ilapho lento ezobe isebenza khona kusho ukuthi mawusiyomisile le mali uyazi wena fanele ukuthi uyothenga kuleso store okwesibili babudokotela awuthatha ushintshe ngobani angifuni uthatha ushintshe ngoba lo mali nje obusuku uyifaka lapho usukwazi ukuthi izogijima lo mali fanele iyolanda enye babudokotela umasheshisa sikhuluma ngawo umasheshisa lo sikhuluma ngafanele uyolanda enye imali ngiyakuzwa mina mawusuyilandile lo mali ingakho ngithi kufuna uvale mawubona lezi icapha lezi othola ukuthi mhlambe kunesikhala ngaphansi kunesikhala sivale babudokotela sivale singabi khona angifuni ukuthi ezongena lapha ngaphakathi wena kuphela and mangabe usulala sekukhona umsindo wenzekayo la endlini fanele wazi ukuthi umasheshisa useyilethile lo mali and lapha phansi lapho kade ugqumela khona kungasuli ungenzi lutho ungasuli ngingakorobi manje ungakorobi babudokotela okay ngiyakuzwa fanele ize iphelele yona le nto ngoba ngesikhathi ingena phansi iphela yila umasheshisa sefike khona ezobheka le ndawo kade usebenzela kuyona ezobheka le ndawo kufanele ayilethe khona imali fanele kube khona ubufakazi kuyena mayisefika
ukuthi nakho lapho kade usebenzela khona. Imaka yona ukuthakatha lonto. Asithakathi Babu Dokotela silanda imali lapha Babu Dokotela. Asithakathi Babu Dokotela. Lento ayiyona ingozi enganeni. Yabona ke umbuzo omnandi Babu Dokotela. Bayebethi abantu mabenze izinto mhlambe khona izingane noma khona cha. Yonke into ilunge nje kahle Babu Dokotela iqonde ngqo. Ayikho into ozoyihlaba, ayikho into ozoyenza la. Wena ukhuluma nalento lesikunike yona Babu Dokotela. Imali phela. Ngoba sosinike inamba yakho kahle. Number yami Babu Dokotela u078 553 2010 bese kubeka WhatsApp 084 954 6596. Imake ngobese ngiyayizwa nje lento yazi ukhuluma nje ngicabanga le yebhande. Ngempela ngento yebhande igeje. Aligeje ibhande Babu Dokotela. Ungathathi futhi edala hamba uyongithengela elisha. Thengelisha. Thengelisha Babu Dokotela. Lento ebhodo ngempela iyaphambili geje. Fika nebhodo Babu Dokotela bakhona. Kodwa indlela idlulayo. Cishe ngaze ngababiza ngamagama. Bakhona nje osibanibani. Kodwa indlela idlula ethunini. Indlela Babu Dokotela idlula ethunini kunabantu okufanele sifuna indoda la ezothi mina nguyesaba amathuna. Awesaba amathuna. Anandaba ngisho ngathiwe la kini ngisho ngathiwe lapha. Ngeze umsaba umuntu wakini. Kunomuntu manje ofuna umasheshisa ophephethwayo. Kunomuntu manje ofuna umasheshisa lo umsebenzi oqhuma. Balungise malini labantu? Umasheshisa u2.5 lo kuphephethwayo. Bese kuba khona ke inkunzi lekade ngikhuluma ngayo manje. Engithi ifuna ubambe iqueue ngempela, ubekezele ngithi ngifuna uqhuma ukhulume i5000 ekhulu. Asibuyele kule bhekili lakho le mali. Bese kuba khona ibhekili lishiyana ngama price. Shiyana kukuyona indoda uthi ifuna ukusutha kangakanani. Ngoba uzothi umuntu no ungayichazeki iprice lapho mkhulu. Kukuyona indoda ithi ufuna ukusutha ngani. Inamba ezokuthola kuyona kahle. Inamba yami Babu Dokotela u078 553 2010. Wabudla nje uyajima nje. No, angijimi Babu Dokotela. Cha kade wena ufuna iminyaka iyakhula kuthini iyahla kwena. No asibonga kakhulu kahle sibonga kahle sibonge. Manje ngithi Babu Dokotela la bese ngithi ngiyavala. Kodwa khona kancane nje Babu Dokotela bakusashiyeke nemali encane kule. Kusashiyeke ngithi kuwena Babu Dokotela kunabantu la bengibenzela Wait, this guy says he's continuing, don't cut it. Kunabantu bengibenzela. Phela ubaba akasazi Zulu. Wena njalo ukhuluma isigizi njalo. Kunabantu bengibenzela imali Babu Dokotela le eyisalamusi. Okay. Yeah, ebengiyenza ngo3000 noma engiyenza ngo3000. Okay, ngiyabona. Angifuni abantu ukuthi mase ngingenela imali ebank. Bese bephinde befonela mina. Kuyenzeka yini lokho? Kuyenzeka lokho. Ngibenzela abantu imali ekugcineni bese bebuya beza kumina. Sebethi sekukhona into ethile nethile. Ngithi mina kuyenzeka imali uthola ukuthi benze kancane isigcine sifreeze imali kubona. Ngithi mina mayisingenele imali Babu Dokotela abayitransfer kwamanye indawo zabo. Uyazi ukuthi umuntu uzoyidlulisela lapha idlulisele imali. Njengaleyo kade ngenela u25000. Mase ungene 25000 udlulise la udlulisa khona. Engikusho Babu Dokotela. Ayo kwakhona kunabantu bakho omkhulu. Yabona into esidingi thina so Babu Dokotela channel. Valeleza mkhulu ke. Siyabonga Babu Dokotela siyabonga kibo bonke abantu abalalele sithi kuzobamba uzingela ubadelo osukumayo Babu Dokotela siyabonga. Babu Dokotela baba sizwe ujabulile ufana umhleje ekhehlela umuntu namhlanje bese nobaba ungobese ezokhangiswa ngomsebenzi wakhe uthi uyaxwayisa ukuthi uthi uxwayisa ukuthi ngiyaxwayisa Babu Dokotela abantu ebengibenzela imali eyisalamusi. Abangabuyeli kwena. Akangabuyeli kumina Babu Dokotela. Ufuna ukuboshwa naye? Mangabe singenile imali akayitransfer mina ngeke ngiboshwe naye Babu. Angifuna ukuboshwa naye. 078 553 2010 ithi inyanga ifuna ukuboshwa nawe. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwaBabu Dokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini. Noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwaBabu Dokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali.